Bantu baNkulunkulu sive sonke nje. Ngicela ukuthi uNkulunkulu anikhanyisele anivikele. Njengoba umnyaka osuka njengamanje, masumele impilo zethu, ungasali emuva. If udinga mina njengomthandazo lami ngikhulekise njengamanje, vala amehlo umbukelo khona ekhaya bese umukela lo mkhuleko ngizokwenza njengamanje ukuthi nophumele impilo iye phambili. Moya ongcwele egameni lakho Nkosi yamakhosi kuphakade, cela kuphaka amathongo asekhaya kubo, kuvuleke inhlanhla, kuvuleke umsebenzi lapho onekhona mongcwele, bese Nkosi yamakhosi uyamthisela uNkulunkulu phakade, kuvuleke into evalekile lapha abambe khona yakhe ingalo, kukhanye zonke izinto, kuvuleke inhlanhla Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu phakade moya ongcwele, lo mnyaka uyasuka akashintshe litho, ushintshe inombolo kuphela Nkosi yamakhosi. Neminyaka abantu bayakhula, uNkulunkulu phakade bathi bambe emhlabeni baye bakhona ijabulisa Nkosi yamakhosi. Sicela ukuphila, sicela impumelelo nenhlanhla, nokuthi sivikeleke egameni likaJesu phakade. Haleluya. Ubukele khona ekhaya sengikhulekele, ngethemba bese uyakholelwa kuzokwenzeka njengoba sengikhulekile njengomprofeti kuLemini Mthandazi. Mbukele khona ekhaya, ungaphuthelwa, zikhona iwasho izoveza zikukhiphe kuphi enkingeni. Akusiwo umkhuleko kuphela. Angikhuleki noma benzi noma kanjani, ngoba nesikhathi kumele ngikhuleke. Mbukele khona ekhaya, ungaphuthelwa. Umkhuleko uyasiza, ukuhlola wazi impilo yakho kuyasiza. Mbukele khona ekhaya, la khona khona ukude umprofeti Lemini Mthandazi uyahlolela, akucharge imali yakhona. Mbukele khona ekhaya, uzophumelela nakulo nyaka. Mbukele khona ekhaya, usala emuva ungakwenzi lokho. Mema kumthandazi uhambe naye. Inkosi ikubusise, ngiyanithanda nonke. Haleluya. Anganikhohlwa, nginazi nonke, boNkosinathi, boSharon, boLindiwe, boJoyce, nonke nibaningi kakhulu. Ngithi uNkulunkulu anikhanyisele lapha eDeep Soweto. Ngiyabuya, ngizalungisa indawo, ngiyeza. Ngibukele khona ekhaya, ngise-Thirty ngohlanje njengamanje. Ngibukele khona nasenalapha eSwatini, ngiyatholakala enhletsheni. Ngibukele khona noma ngifuna make sure ukuthi uyabhuka, ufike usizakale la khaya. Abantu bakhona abefike khona bawuvala umlomo, basizakala, zabo ziyakhanya. Kholelwa bese uyethemba. Nkosi ibusise. Thank you.